Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abapostoli nabapostoli abafundisi bonke nomama bakabo nabafundisikazi omama bonke abakhona nentombi nezinsizwa ku-Sunday school abedumisi abahlohlelo noshayela insimbi. Jesu Kristu inkosi. Lo mphambi kwenu uMathombi wakamkhize eMbeni ngiphansi kuka baba uDladla ebranchini yasentabeni yendlu kaJehova yakuleyo. uJesu Kristu inkosi. Ngizodlulisa ke bazalwane ubufakazi buningi ubufakazi bami enginabo. Ngiyathuthumela nje bazalwane kakhulu ukuma kule ndawo. Bazalwane ngazi leli gama la basePhilip 2 elikhuluma ngokuthi uJesu Kristu inkosi lisimanga bazalwane. Liyazenza imangaliso uma ulisho usuke ejuleni kwenhliziyo. Nginodade wethu ekhaya usedlule isikhathi eside. Kule ukunothisa kwakhe usho noma aqale ngesikhathi eqale ngaso kodwa ukunothisa kwakhe unothise ngo-2020 ukuthi emajointini akhe nje konke kusukela nje amalunga emino konke kuya emadolweni kuya enzansi emaqakaleni kuba kuhlungu. Ubeyitshela ukuthi mhlambe isifo samathambo. Ahambe kodokotela befika odokotela bethi cha akusona isifo samathambo. Bamfake kwi-scan bathe akuwo isifo samathambo. Odokotela akase bashintshile ubaqedile eTown waze waya nase Eastern Cape. Sekuze kwakhathaleka bazalwane singasazi ukuthi bona kuyikuphi. Uhambile nabantu kodwa lokusiza katholayo. Okwame lokhu ngokushiya kwathi ngelinye ilanga segula sengibona umoya wakhe ekhuluma enqamuka ngafonela baba uDladla ngabatshela. Ngoba okwakubuhlungu kakhulu ukuthi mina ngisekhaya kaMkhize yena ukaphe la kahlala khona. Unengane eziwu4 nami ezami ngifana ukuthi ziwu4 noma ziwu3 khona engane yomfana kabhuti wami naye ibhilonga kumina. Uba kwaye ukhona uyaphila uyasebenza akayazi ukuthi ayinikeze inkuthu. Manje ngibala ukuthi mina lo4 nalo kasiswami inhliziyo yami bese iyakhathazeka eguleni kasiswami ngithi mina Nkosi awukukhumbule nje nokuhle okukodwa ake wakwenza ukuze phela umphilisele naye ukuthi akwazi ukukhulisa abantwana bakhe basebancane. Angeke ngikwazi nami ukuthi ngiphathe ingane ngili kangaka. Ngifanele baba uDladla noma uMdladla ukuthi hayi bona sisimo sishintshile la. Uphethwe yikhanda ngale ndlela noma ngabe ubuza amaphilisi akusazweli lutho. Hayi bafolo baba uDladla bekhuleke kuyena efonini kuze kubenquma usuku ukuthi ngelinye ilanga sihambe sikuye kuyena uhanjiswa umkhuleko. Masifika sihambisele ukuhanjiswa umkhuleko bafike bemvumisa abaseRoma 10 ngesina. Avume abasha. Egule noma kumanzi ukuthi wayesekhuluma enqamuka. Bazabani uNkulunkulu wawenza umsebenzi. Kwabonakala nomehluko kwarathi. Wathi noma efonela washo naye wamuzwa noma esekhuluma ukuthi cha sekumuntu omfuthile ngimasi akusekho nalokho akade ekhuluma ekhathala ngathi uyahamba umuntu elele. Kulezi insuku ke bazalwane ukhona usekhaya ngicabanga ukuthi inyanga iphelile. Ngabatshela uMama uDladla kwathi ngeke kwazi ukufika baba uDladla ngisimo sokuthi ngihamba naye ngelinye ilanga ebuya kwakhe siye ekhaya kumqansa ke mawunye ubuye ekhaya. Wehambe ibanganyana ngeke ufike lapha ngathuli ahambe fole ebambe laphansi. Ibe kuhlungu inhliziyo yami ngingafuni ukumbeka. Sahamba bazalwane sasawufika ekhaya. Lahifuzela lo muntu. Uyile nabo Grace sebemsile Grace bamfaka emshinini le bambeka kuyona. Basho isifo nje engasazange igama laso ukuthi isifo sinesimphethe. Amaphilisi bazalwane akawadlayo avela ishayida ngenhliziyo yami ngwabheka. Azathi naye okungcono ukuba ngivele ngathola isifo segciwane lengculazi
ukunalokho kufoko kuphethe kuthe lezi insuku silokhu sikhuleka sivula ikhaya bazalwane njalo ntambama sivula umkhuleko kaMay 18 sikhuleke wona endeni bese siyakhuleka sesizolala the ntambama nje sikhuluma wathi la ike ningiceleleni ngiyabona ukuthi impela cha ukholwa engathi bona mhlawumbe uzongilamulela wathi ke ningiceleleni nokuthi ngoba ngiyohlala kabakunzi bami mhlambe ngobuya mhlambe sengisindile ngathi mina ngisho yazi kabakunzi bami noma ngabe ungafika ungacelile ngofika uhlabe kabakunzi bami wathi nje eningicelela ukuthi ngihlale nakabakunzi bami mhlambe ngizoke ngisinde ngathi ngoba dadewethu wabona amathemba asemhlabeni awamsiza umuntu ngempela kudedele konke lokho kungukhondo lokozalo nenyanga nakho konke unikele impilo yakho uNkulunkulu ukuba umsebenza wakhe bazalwane uma izwi lenkosi kuJeremiya 32 kwevesini lelika 17 umethi mina nginguNkulunkulu wenyama yonke ukhona yini ongihlulayo bazalwane ngiyibhekele lapho njalo zonke izinsuku ngibuleke ngalelo zwi ngithi dadewethu awunikele uNkulunkulu impilo yakho ukudedele wonke amathemba ubona ukusebenza kaNkulunkulu ensukwini kade silalele ubufakazi baba kude ayela ngephasika ekhuluma ngokuthi ubaba kude unengane eyayingazalo yena umkakhe wathi wayese apply ukuthi uzoba umbulali leso sitsha samasi uNkulunkulu kwehlizwe sawa phansi sachithela bazalwane kambeke uNkulunkulu ngathi Nkosi yami kanti thina sikhonza bani ngempela uthi ngale lona kwafanele azophathiswe uthi ngaya ngazosho ukuthi ngeke ngikwazi ukuphathiswa ngoba mina ngingumbulali bazalwane uNkulunkulu uvula izandla ukuthi size kuye nenkinga zethu zonke zosuku uvula izandla bazalwane ukuthi asisize ngiyacela bazalwane noma semisemakhayeni ningibekele udadewethu uNtomfuthi emkhulekweni ukuthi abecebo likaNkulunkulu alingavishwa ngoba bazalwane usebonile ukuthi impela mangaze kufike mhlambe insuku zokuthi ambize uNkulunkulu angeke yendawo bazalwane kanti mhlambe bengamphilisa uma sesilalela ubufakazi nje ngisho kulawuzwe nje abantu ababongayo abantu bekhuluma ukuthi nganginomdlavuza nganginani izifo ezingalapheki kodwa uNkulunkulu ziyalapheka ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi